Umqeqeshi weBanyana Banyana uzifake emlandweni wakuleli njengoba iholele iqembu ngempumelelo emqhudelanweni weAFCON obubanjelwe eMorocco. Leli qembu liqale ngendlela esezingeni eliphezulu njengoba lanqoba yonke imidlalo yamaqoqo laze lafinyelela kwamanqamu neMorocco. Ngobusuku obandulelo wamanqamu, uEllis uklonyeliswe ngendondo yomqeqeshi wesifazane ovelele nonyaka. Emva kokunqoba uncome kakhulu kwesekwa akuthola kusafa nabaxhasi. Emva kokunqoba umdlalo wamanqamu, uphinde wanxusa abaxhasi ukuthi basondele ekusekeleni ibhola labesifazane kuleli njengoba libonakala likhula kakhulu. We need more sponsors to come on board to make sure that we take it to the different levels. Lo mqeqeshi ovelele Afrika uphinde waveza izinselelo abhekane nazo ngesikhathi kuqhubeka lemidlalo yeAFCON okuhlanganisa ukulimala kwaThembi Kgatlana nokutheleleka kwabanye abadlali ngeCovid-19. During the tournament, we lost Thembi, we lost Gabrielle, and before that we lost Thembi. And also we had the COVID cases, so, the players really stood up. Uthi kubasize kakhulu ukuhlanganisa abadlali abanamava kakhulu njengoba abanye babo sebedlala nasemazweni aphesheya kanti abanye babo ilokhu beseqenjini kusukela ngo2010 nango2018 kuze kube yimanje bayingxenye yaleli qembu. We also have a group of local players who had played, over the last 2 years or so during COVID, when the overseas-based players were not available for certain reasons, and they've matured. So we had to get the mix right of youth and experience, the youth bringing the energy and the senior players bringing the experience. And you could see the fight. Ikusasa labaqeqeshi besifazane kuleli libuka liqhakazile njengoba uDesiree encome isinqumo esathathwa umengameli weSAFA sokuthi amaqembu abesifazane kuleli aqhubeke acijwe ngabaqeqeshi besifazane njengoba uSimphiwe Dludlu eqeqeshe labesifazane abangaphansi kweminyaka eyi17 kuleli.